umhlaba for an example wawudaliwe ukuze umuntu aphile kuwo, ukuze umuntu ophile emhlabeni umhlaba awunasidingo uma umuntu engekho. Ngesikhathi uNkulunkulu ekhuluma noAdam lamazwi, uEva wawezwa ngoba uEva wathathwa kuAdam. Okusho ukuthi yonke into uNkulunkulu ayekhuluma kuAdam, uEva was able to hear ngoba the plan of God ukuthi abantu babuyele embusweni. And bathi babuyele embusweni, isono ses exposed ngoba kuyinkinga ukuba sembusweni isono si hidden. Siphinde sibingelele egameni kaJesu Kristu onibingelelayo ubheka inkosi wakwambatha njengasemhleni. We are continuing from our last episode as we are on a series whereby we are uncovering the message of Christ from the Old Testament. Siyacinga lapho imessage kaKristu. Angihambi ngedwa, ngihamba nobaba umhlanga egameni lika Jesu Kristu umfundisi lapha ngaphansi kwe God's Will Restoration. Shout out to you lapho bazalwane ebandleni le God Will Restoration. Siyanibingelela, siyanithanda, siyacela ukuthi ni subscribe. Baba egameni lika Jesu ngiyakubingelela, ungathatha ithuba ubingelele ababukele ekhaya mhlawumbe bese singena phezulu kwayo. Siyabingelela kakhulu Shandu, siyabonga ithuba. Siyabingelela kakhulu kuba abukele ekhaya. Siyambonga uNkulunkulu futhi ukuthi sihlangane futhi namhlanje sizobuka zona indaba zombuso kaNkulunkulu la sibheka khona uKristu ku Old Testament. Yes. Amen. Nkosi yami, from our last episode kukhona la umfundisi akakhothe khona into yokuthi uJesu he is Alpha and the Omega. Khona ekuqaleni nasekugcineni uyisiqalo nesiphetho. Kodwa ke mhlambe ukungena nje kule episode esikuyona njengamanje, mhlambe singayiqala ngalolu hlobo. Mbukele ekhaya, vula kanye nathi incwadi kwabaseFesu chapter 1 verse 4. uPaul udumisa uNkulunkulu ngenxa yensindiso asenzela yona ngoKristu. Ku verse 3 ithi makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu Jesu Kristu osibusisile ezulwini kuKristu ngesibusiso sonke sokomoya. Bese 4 njengalokho asikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe ukuba sibe ngcwele singabi nokusolwa phambi kwakhe. Uma iqhubeka ithi wasimisela ngaphambili ukuba sibe ngabantwana kuye uNkulunkulu ngoJesu. Wasimisela ukuba sibe ngabantwana kuye uNkulunkulu ngoJesu njengalokho kwaba kuhle kuye ngentando yakhe ukuze kutuswe inkazimulo yomusa wakhe asiphe yona ngesihle. Ngaye othandiweyo esinokuhlengwa kuye ngegazi lakhe ukuthethelelwa kwezono ngokwengcebo yomusa wakhe. Kodwa okukhulu kulapha ku verse 4 ukuthi khona njengalokho asikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe ukuba sibe ngcwele. Wasikhethela kuye ukuba sibe ngcwele ngaphambi kokusekela kwezwe. Mhlawumbe mfundisi sithatha usibeke usibonise uNkulunkulu esikhethela kuye uKristu ngaphambi kokusekelwa kwezwe. Asibonga kakhulu Shandu ithuba, asibonga kakhulu. Sifunda incwadi kaEphesians chapter 1, but ngiyafisa ukuthi ngiqale from verse number 3. Yes. I think uPaul uma addressa uthi makabongwe. I think le ibaluleke kakhulu babukele ekhaya nabazalwane bonke ukuthi makabongwe uNkulunkulu ngoba we are speaking about the spiritual blessing. Yes. So umunye uzobuza ukuthi yini isibusiso somoya. Yes. Omunye asisingayibona ngokungafani, but enhlizweni nami kuhleli kakhulu ukuthi isibusiso komoya ukuphila. Yes. Okuphakade. Yes. Ngoba makuthiwa makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu Jesu, nawe sekuvela ubaba wenkosi yethu osiphile noma osibusisile ezulwini kuKristu. Yes. Ngesibusiso sonke sokomoya. Yes. Now uke athi uPaul kwencwadi ukuphila kwethu kufihliwe
kanye noKristu. noKristu. Yes. Now yikho lokhu kuphila kuyisibusiso esokumoya Yes. esiphiwe khona. And ke bese kathi ke uverse number 4 njengalokho. Yes. Now this is an emphasis. We are emphasizing makathi njengalokho. Uthi ke njengalokho asikhethela kuye. Ngothando. Okay, the question ubani osikhethile? Yes. It is God. Owasikhetha, wasikhethela kuye. Yes. Ngamanye amazwi he chose us. Wasikhethela kuye. Now isiZulu ke siveza ngokusobala ukuthi wasikhethela kuye ngothando Yes. ngaphambi kokusekelwa kwezwe ukuba sibe ngcwele. Okusho ukuthi before the foundation of the universe he chose us. Okusho ukuthi before uNkulunkulu ekudalwe nje yonke into esedaliwe Yes. uNkulunkulu wasikhethela kuye. Wasenza saba Wasenza futhi saba ngcwele. And lento itrigara Shandu the point ukuthi why kuzo introduceka ke now isono Yes. uNkulunkulu mayesenzile. vele wasikhetha saba ngcwele. There is a purpose actually for that. Kwakumele kwenzeke lokho. But nje ngithanda ukuthi sikunaka kakhulu ukuthi uNkulunkulu wasikhethela kuye before the foundation of the universe. And in fact to emphasize further more kulokho singafunda incwadi kaRevelation chapter number 13 verse number 8. 13:8. Yes, 13 verse 8. Sambulo 13 verse number 8. Ithi ke isambulo 13 verse 8. Yes. Bayakhuleka kuso bonke abakhileyo emhlabeni wonke ogama lakhe lingalotshwanga encwadini yokuphila yewundlu elihlatshiwe selokhu kwasekelwa umhlaba. Okay. In NIV it all inhabitants Yes. of the earth will worship the beast, all whose names have not been written in the Lamb's book of life. Yes. The Lamb who was slain from the creation of the world. Yes. Now, kuvela lento ukuthi njengoba uPaul emphasize ukuthi uNkulunkulu wasikhetha before the foundation of the universe. Ne-Revelation also iyafakaza ukuthi newundlu lahlatshwa before kusekelwa nomhlaba. Now lento isivezela kahle kahle uthando uNkulunkulu analo ngabantu ngoba kwakungeke uNkulunkulu abe nothando lungaka azasikhetha sikhethele kuye singabona ababalekile. Kusho ukuthi singabantu sisizwe esibalekile kuNkulunkulu. Umuntu nje ubaluleke kakhulu. We matter kuNkulunkulu kakhulu. Yes, yes. Yes. Mhlambe ukuqhubeka umfundisi nayo siyabonga kakhulu ukusivezela ukuthi yebo impela uNkulunkulu wasikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe kuba sibe ngcwele singabi nokusolwa phambi kwakhe. Yes. Lithi uma liqhubeka wasimisela ngaphambili kuba sibe ngabantwana kuye uNkulunkulu siba ngabantwana ngoJesu Kristu. Yes. Njengalokhu kwaba kuhle kuye ngentando yakhe ukuze kutuswe inkazimulo yomusa asiphe wona ngesihle. Nakhona singangena sishone phansi kakhulu. Yes. Uma kuthiwa ukuze kutuswe inkazimulo yomusa wakhe asiphe wona. You know ke Shandu uverse 5 ongiprovoke kakhulu. Uthi wasimisela ngaphambili ukuba sibe ngabantwana kuye. Kusho ukuthi yena abe ngubaba thina sibe ngabantwana. Kodwa now ithi kuye ngoJesu Kristu. Yes. Okusho ukuthi ukuze into esiqualifyisa ukuthi sibe ngabantwana siba yibo ngoJesu. Now okusho ukuthi ingqikithi yethu ithi once we accept Christ sibamba lento ukuthi singabantwana hayi kuJesu. Kubaba. Yes. Ngoba singabantwana kubaba ngoJesu. Okusho ukuthi now into esiqualifyisa ukuthi sibe ngabantwana bakababa we need to accept uJesu. That's why incwadi kaJohn chapter 1 verse number 12 lithi izwe Nkosi
bonke abamamukelayo wabapha amandla, the authority now, not the power, not the dunamis power, but the authority ukuthi babizwe ngokuthi bangabantwana. Now yilento yokuthi bamkele ubani ulizwi uKristu bese banikwa the authority, banikwa the new name now, akusasinje bona abantu but sebangabantwana bakaNkulunkulu. So uverse 5 uya provoke call ukuthi we need to accept uKristu. Yabona ke lento kaJesu wena Shandu, as iseries yethu siveza uKristu from the Old Testament, iyabonakala ukuthi akusinto yamanje nje, akusinto evela manje ukuthi njengoba nje seyigqame kakhulu ku New Testament mhlambe into yamanje esingayithatha lula, into vele from the before, in fact kudalwe, in fact before even nathi siba khona. Now i-revelation iveza ukuthi iwundlu lahlatshwa before kumiswa namazulu, before kumiswa nomhlaba, iwundlu lana lahlatshwa. Now the reason ithi why iwundlu lahlatshwa, but later on we will go to that reason. Uverse number 6 uthi ukuze kutuswe inkazimulo yomusa wakhe, asiphe wona ngesihle ngaye othandiweyo. Now kutuswa ini inkazimulo yomusa, ngoba lento yokuthi uKristu Jesu walenga emthini, wabethelelwa thina kungumusa kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi legama elithi umusa yinto oyithola ungayideserve, owenzelwa yona ungayicelanga, kuyisipho esivela kuNkulunkulu ngesihle, ukuze thina lento ukuthi sihle wasikhethela kuyo, uyabo, yinto ukuthi uNkulunkulu he loved us so much waze wasikhetha. In fact he protected us so much ukuthi aze athumele indodana yakhe, adele indodana yakhe ukuthi ayife esiphambanweni, ifele thina. And zonke lezi zinto uPaul uziveza isono asikakafiki emhlabeni, asikakafiki noAdam nje akakadalwa, akakabekwa, but we understand ukuthi this is the major plan of God from the beginning. Mfundisi nami khona into engiprovokayo. Yes. Kule ncwadi uma ngiqhubeka ngifunda ithi ukuze kutuswe inkazimulo yomusa wakhe asiphe wona ngesihle ngaye othandiweyo, esinokuhlengwa kuye lo othandiwe ngegazi lakhe, ukuthethelelwa kwezono ngokwengcebo yomusa wakhe awuvamisa kithi ngakho ukuhlakanipha nokuqonda, esazisa imfihlakalo yentando njengokuzibonela kwakhe azimisela khona ngaphambili, kuze kube number 10 uyangilimaza, kuze kube yihlelo lokuphelela kwezikhathi lokuba kuhlanganiswe ndawonye kuKristu konke okusezulwini nokusemhlabeni, kuyena esabelwa futhi ifa kuye esakumiselwa ngaphambili ngokwesimo salowo osebenza izinto zonke ngokunqoma kwentando yakhe. Yabona number 10 mayethi kuze kube yihlelo lokuphelela kwezikhathi lokuba kuhlanganiswe ndawonye kuKristu konke okusezulwini nokusemhlabeni. Ngiyalimala to an extent la mfundisi yokuthi uma kuhlanganiswa konke ndawonye kuKristu konke, uJohane ungomunye wabakufakazile lokhu kwendaba yobuntwana ade ukhuluma ngayo, ethi bhekana uthando olungaka asinikeze lona uBaba lokuba sithiwe singabantwana. Futhi yebo, manje ngiyayibuka nje lena yokuthi ke senziwa abantwana ngoKristu uJesu. Mhlambe ukuqhubeka mfundisi, siqhubekele phambili, babukele emakhaya, we are the new move of the Holy Spirit. Please help us grow by subscribing on our YouTube channel. That one means a lot. Please asibukele, subscribe. Ngiyakufisa kakhulu ukuthi sikubambe sonke lokho emakhaya, ukuthi uma ungaka subscribe ngiyacela ukuthi upress i-subscription button lapho, kanjalo ulike, ucomment, ubeke wakho umbono, usitshele ukuthi ubukela ukuphi la ukhona, kuthini ukuphawulwa kwakho ngezinto esikhuluma ngazo. Mhlawumbe mfundisi asibuye manje sibheke
icebo likaNkuluNkulu Yes. ukuthi kahle or kakade liyini icebo likaNkuluNkulu. Kulona icebo likaNkuluNkulu ngizocela ukuthi simbone uKristu from the Old Testament books because this is a series whereby we are uncovering the message of Christ from the Old Testament. I think Shandu mhlambe ukuqhubeka Yes. ngoba intro sesiyibekile. Yes. The scriptures esifundako ka-Ephesians 1 from verse number 3, you know, sisithola ku New Testament book, Yes. but uma sisifunda isithatha isibuyisela before the foundation of the universe. Yes. Kahle kahle ngamagama alula, this is the original plan of God. Yes. Before kubunjwa yonke into noma kudalwa anything emhlabeni noma ezulwini, this is the plan of God ukuthi asikhethele kuye. In fact kunezwi la elithi la sifunde khona ukuthi uverse number 4, njengalokhu asikhethela kuye ngothando ngaphambili kokusekela kwezwe ukuba sibe ngcwele, Yes. sibe singabi nakusolwa phambi kwakhe. Yes. Okusho ukuthi now uNkulunkulu eveza ngoPaul this book, uveza the plan yakhe uNkulunkulu ngabantu from umhlaba ungakasekelwa, ngisho isono singakafiki. Kuvela ke now kahle kahle the plan of God ukuthi iyini inhloso kaNkulunkulu ngomuntu. uNkulunkulu wayehloseni ngomuntu kahle kahle emhlabeni. Now sekuvela even naku Revelation sokhothile ukuthi even iwundlu lahlatshwa before the foundation of the universe. We are the new move of the Holy Spirit. Please help us grow by subscribing on our YouTube channel. Let's go back to the video. Now leyo yonke is direct ukuthi asiye back sithi sefika ku Old Testament sibe understand that the plan of God, ngoba masiya ku Old Testament sesiyo quota ukuthi kwenzeka la ini kwalandela ini. Kodwa uPaul la wenza umsebenzi omkhulu ukuthi asivezele the plan of God before the creation ukuthi this was the plan of God. Kahle kahle okusho ukuthi even isono ke esatholakala ku Genesis noma esavela ku Genesis, it doesn't matter that much to God because already sesazi icebo likaNkulunkulu from eqaleni. Ingakho uPaul uma address lento, I think it is the book of Colossians asifunde Colossians 1 verse 15. Colossians 1 Yes. verse 15. Colossians 1 verse 15. Yes. Ithi into uma ufunda yona ingumfanekiso kaNkulunkulu ongenakubonwa, izibulo lezidalwa zonke. Amen. Ngokuba kwadalelwa kuyo konke okusezulwini nasemhlabeni, okubonwayo nokungenakubonwa, nokuba kuyizihlalo zobukhosi, nokuba kuyimibuso, nokuba kuyizikhulu, nokuba kuyiziphathimandla, konke kwadalwa ngayo, kwadalelwa yona. Yona ingaphambi kwakho konke nezinto zonke zimi ngayo. Yona iyinhloko yomzimba, ngisho ibandla, engukuqala, izibulo kwabafileyo, ukuze yona ibe ngowokuqala ezintweni zonke. Ngokuba kwaba kuhle kuye ukuba ukugcwala konke kuhlale kuyo, nokuba ngayo abuyisane nakho konke esenzile ukuthula ngegazi lesiphambano sayo. Yebo, ngayo ngokuba kuyizinto ezisemhlabeni nokuba ngezisezulwini. Yes, amen. Now ngiquote uColossians ukuveza kakhulu uKristu before the foundation. Yes. Ukuthi uthi uPaul la yona ingumfanekiso kaNkulunkulu. Yes. Ongena kubona. Yes. Izibulo lezidalwa zonke. Okusho ukuthi noma amazibulo nezidalwa zonke zikhona, but
yena uKristu ungokuqala kulezo idalwa nazo zonke izinto ezadalwa yena ungokuqala kukho konke lokho bese ke eveza into very important thing athi konke kwadalwa nguye kwadalelwa yena kudalelwa kuye okusho ukuthi nabantu that's why Ephesians le esiyifundile uthi sakhethwa ngubaba esikhethela kubani kuye okusho ukuthi yonke into eyenziwa the central thing eyenza ukuthi ku-connect everything the center yethu uKristu ngoba bonke abantu bakhethwa in fact bakhethelwa uNkulunkulu ebakhethela kuKristu ukuthi uKristu akabe yicenter yabantu la bonke abantu bebuthelwa khona bonke that's why athi ke uPaul sibe ngcwele ngoba uma sikuya sikwazi ukuhlala singabe ngcwele ngoba he is holy. Yes mhlawumbe sibuyele kuyona gabanzana nje ukugcizelela nokufakazela le oyishoyo mhlawumbe ukubuya sibe general kubabukeli ekhaya kuvamsile ukuthi masifunda especially from the Old Testament laba abantu bangamaqhawe kakhulu even on the New Testament bakhethiwe sachazelwa ngabo ubuqhawe babo in such a way that sivamse nokuba nama role model from the Old Testament stories because sibona izimangaliso namandla oNoah belalela uNkulunkulu bekhanda umkhumbi and then I just choose ukuthi uma ngingafana noNoah but then we get to understand la ukuthi Christ is the center of everything because even before uyizibulo lakho konke okudalwayo ngemuva noma Noah sebefika but Christ before Noah was Christ was Christ is manje uyabona ukuthi uma kuthiwa kufanele mhlawumbe sibe nomuntu ekufanele simlingise noma abe role model kithi uChrist because even before the foundation of the world he was mhlawumbe mfundisi asingene kabanzi ngifisa ungena kabanzi noma usuyichazile but khona indlela engifuna uye kuyona ukusichazela ukusuka nokuhlala ngokwecebo likaNkulunkulu kuze kuvela khona la kuvela khona isono and then nento yokusindiswa kwakhe umuntu mhlawumbe ababukeli ukuze bezeyibona ngoba kulezi incwadi esikhotha kuzona ifinqiwe ukuze bezoyibona ukuthi okay nakho la uNkulunkulu ayemdale uNkulunkulu umuntu embeke khona ngenxa yalokho kwenzeka lokho uma sekwenzeke lokho uNkulunkulu wenza lokho uma esekwenzile lokho ukwenzela ukubuyisela umuntu kuleya ndawo ayemdale embeke kuyona kanjani ngikhuluma ke ngecebo mhlawumbe ukuze umbukele ekhaya naye abone ukuthi what the Lord has done for me here mhlawumbe singene baba egameni lika Jesu asibonge Shantu asifunde incwadi yeGenesis ukubuka the plan kaNkulunkulu from the beginning. I think le Ephesians isifakazela ukuthi before the foundation what was the plan. Now ake sibuke after the plan. Now sesibuka uNkulunkulu eseveza now izinto sekazenza ke practical. Asike uGenesis chapter 1 verse number 26 ufundeka uthi uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze. Into engayisho mhlawumbe ekhaya kubabukeli ngithi nje angiveze ingaze ilahleke. Umuntu nje kahle uye okuscenter yeplan kaNkulunkulu yonke. Ukudalwa konke okudaliwe kudalelwe umuntu. Umhlaba for an example wawudaliwe ukuze umuntu aphile kuwo. Ukuze umuntu ophile emhlabeni umhlaba unasidingo uma umuntu engekho. So zonke izinto ezikhona zikhona ngenxa yomuntu. Okusho ukuthi icebo likaNkulunkulu kahle li revolve umuntu in the center of the place. Ukuthi uma umuntu engekho in the center then there is no plan. Nomhlaba useless if umuntu engekho. Yabo. So ngithi angiveze lokho that's why lasifunda khona lithi izwi lenkosi uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu. Remember njengoba sesekuGenesis uEphesians akabe at the back of our mind ukuthi what is the plan of God. uNkulunkulu ke now useveza ke manje into yakhe eseyenza practically
Yes. usedala abantu baletha kuphi emhlabeni. Laphana is the plan of God before kudalwa ngisho umhlaba nezulu. Ubakhethele kuyo wena. Already ubakhethele kuyo. Yes. Now esebakhethele kuyo at the back of our minds, let's see uNkulunkulu eyenza practical siyibone leyo nto leyo. Uverse 26 ukuthi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze. Number 1, babuse. Yes. Okay, number 1 basifuze, that is number 1. Number 2, babuse phezulu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezinkomo nomhlaba wonke. Verse 27. uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe, wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu, wabadala owesilisa nowesifazane. Sijump siye ku chapter number 2. Yes. Siye ku verse number 8. Angazi ungawubheka lapho mfowethu. Verse number 8. Yes. uJehova uNkulunkulu watshala insimu eEdeni. Yes. Ngasempumalanga wabeka khona umuntu amenzileyo. uJehova uNkulunkulu wahlumisa emhlabathini imithi yonke ebukekayo, emihle edliwayo. Yes. Nomuthi wokuphila phakathi nensimu, nomuthi wokwazi okuhle nokubi. eEdeni kwavela umfula owamanzisa insimu, wahlukanisa khona waba izimbaxa ezine. Eyokuqala inegama lokuthi Pishon. Yiyo ezongeza izwe lonke laseHavila. Asijump siye ku verse number 18. Yes. Verse number 18. uJehova wathi, akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa. Ngiza kumenzela umsizi onjengaye. uJehova uNkulunkulu wabumba ngomhlabathi zonke izilwane zasendle nezinyoni zonke zezulu. Wazisa kumuntu kuba abone ukuthi umuntu angaziqamba ngokuthini, ukuze ukuthi njengalokhu umuntu eziqambile zonke izilwane eziphilayo, lokhu kube ngamagama azo. Yebo. Umuntu waziqamba amagama zonke izinkomo nezinyoni zezulu nezilwane zasendle. Kepha umuntu akatholelwanga umsizi onjengaye. Yebo. uJehova uNkulunkulu wamehlisela ubuthongo obunzima, walala wayesethatha olunye lwezimbambo zakhe. Wavala indawo ngenyama. uJehova uNkulunkulu wakha owesifazane ngobambo abelithathile kumuntu, wamyisa kumuntu. Yes. Wayesethi umuntu, lo useyithambo lamathambo ami nenyama yenyama yami. Uyakubizwa ngokuthi indodakazi, ngokuba uthathwe endodeni. Ngalokho indoda iyakushiya uyise nonina, inamathele kumkayo, baya kuba nyamanye. Babehambaze bobabili uAdamu nomkakhe bengenamahloni. Yes. Yes. So now this is a conversation exoxa la kuGenesis ngoku-execute the plan kaNkulunkulu. Yes. uNkulunkulu yamdala uthi akenza senza abantu. Yes. One into evelayo ku verse number 26, makathi uNkulunkulu masenze abantu. uNkulunkulu angithi uNkulunkulu ongubaba, oyindodana ngomoya ngcwele. Yes. Now makathi masenza uyiveza ebuningeni ukuthi kungathi ebuNkulunkulweni he said let us make man. Lento iveza ukuthi ke umuntu ungumfanekiso kaNkulunkulu. Now uNkulunkulu mayakwenza lokho, lithi iBhayibheli ke wamenza wesilisa nowesifazane ngomfanekiso wakhe. Remember yonke lento yenzeka, the plan of God ukuthi umuntu emkhethele kuye. Yes. But njengoba ezokhetha umuntu sekufanele kucace njengoba sifunde kuGenesis ukuthi umkhethela kuini, yini le amsusa kuyo, umsuselani futhi. Ngoba phela uma kuthiwa umuntu uyakhetha kusho ukuthi ukhethwa ezintweni ezikhona ebekwe kwenye indawo. Yes. Yabo, kusho ukuthi zithi zikhona ezinye izinto bese yena ehlungwa esuswa lapho ebekwa kwenye indawo. Yes. Now sekufanele sikuthole la kuGenesis ukuthi ikuphi lapho umuntu ebekwa khona, ikuphi futhi la akasuswa khona, ususelwa ini, ngoba kusho ukuthi uNkulunkulu kunezinto ayibonile yena ukuthi zibungozi kumuntu wami lokho. Now uma sifunda ku chapter 2 la sizwa khona ukuthi uNkulunkulu futhi ke watshala insimi wababeka ensimini. Sizwa la kuvela khona ukuthi uNkulunkulu wakhipha uEva kuAdam. Yes. Bese la ngilithanda khona ke wena Shandu la ufunde khona mfowethu ukuthi uverse 25 la uthi babehambaze
bobabili uAdam nomkakhe bengenamahloni. Yes. Now lento iletha a big question Yes. ngoba umbhalo osibhalela la there's a purpose why esivezela ukuthi babehambaze Bengenamahloni. bengenamahloni. Sho ukuthi bona babengaboni ukuthi bahambaze ngoba kwakungeke kwenzeke ukuthi bahambaze bayabona bese ababi namahloni. We'll get that ukuthi mase kufunda la ukuthi ngesikhathi sekuvela ukuthi babona ukuthi nqunu baba namahloni besaba. Yes. Sho ukuthi ikhona into yayibasithile ekudaleni kwabo they were covered by the glory kaNkulunkulu. Yes. Ukuze inkazimulo amehlo abo noma bethi bayabuka babona inkazimulo kaNkulunkulu kubona bangaboni ubunqunu babo. Yes. Now nginento esengqondweni yami akukho la yimi nje njengomshumayeli ngiallowed ukusebenzisa ingqondo ukuthi ezibona bebahamba nqunu uNkulunkulu wayebabona ukuthi bahamba nqunu but bona bebangaziboni ukuthi bahamba nqunu Because of the glory. because amehlo abo bathi mababheka bazibheka bebone inkazimulo kaNkulunkulu hayi enye into. Remember But bakhethelwe kuNkulunkulu Yes. and uNkulunkulu umsebenzi wakhe is to protect abakhethile. Yes. But ebakhethile kunjalo kunento uNkulunkulu kufanele abafundise yona. Asiye ku chapter 3. Yes. Siyifunde lapho from verse 15. Ngiza kubeka ubutha ilapho mona. Yes. Ngiza kubeka ubutha phakathi kwakho nowesifazane naphakathi kwenzalo yakho nenzalo yakhe. Yes. Yona iyakuchoboza ikhanda lakho wena uyakulimaza isithende sayo. Wathi kowesifazane ngiza kukubangela ubuhlungu obukhulu ekukhulelweni kwakho uyakubeletha abantwana ngobuhlungu. Ukunxanela kwakho kuyakuba sendodeni yakho yona iyakukubusa. Asiye ku verse number 24. Verse 23, 24, 25. 23, 24, 25. Yeah, verse 23. uJehova uNkulunkulu wamukisa ensimini yase-Edeni ukuba alime umhlabathi athathwe kuwo. Yes. Wamxosha uAdamu wabeka ngasempumalanga kwensimu yase-Edeni amakherubhi kanye nenkemba yelangabe elephenduphendukayo ilinde indlela eya emthini wokuphila. Okay, cela sibuyele emuva ku chapter 2 verse 15. Verse 15 uJehova wayesemthatha umuntu wambeka ensimini yase-Edeni ukuba ayilime ayigcine. Yes. uJehova uNkulunkulu wamyala umuntu wathi ungadla kuyo yonke imithi yensimu ngokuthanda kwakho kepha ungadli kuwo umuthi wokwazi okuhle nokubi. Yes. Ngokuba mhla udla kuwo uyakufa nokufa. Ngenze ngamabomu omshando ukuthi ngifunde lesi scripture ekugcineni after u chapter 3. Yes. Ngoba angithi sizama ukutrace the plan of God Yes. ngomuntu esensimini. We are the new move of the Holy Spirit. Please help us grow by subscribing on our YouTube channel. Let's go back to the video. One, umuntu mayedalwa udalelwa ukubusa. Yes. Now ensimini la uNkulunkulu uthi ubabeka ensimini uthi nigcine nilime. Yes, insimu. And la ensimini anizusebenza ukuze nithola ukudla ku provided. Yes. Okwenu is to cultivate insimu. Okusho ukuthi ngamanye amazwi into ecultivatewako akusinto ukuthi mhlawumbe uyayinisela wenza sho ukuthi iba ku order nje. Yes. Already order uyithola ikhona is to maintain that order. Yes. Uya cultivate ke lapho. Okusho ukuthi abadinga ngoAdam noEva ukuze badle balime bese bayadla. Kodwa insimini kwakufanele nje badle kuphela. Okusho ukuthi provision yonke yayivela kuNkulunkulu. This is the plan of God, remember. Ukuthi uNkulunkulu ubenzele lento ukuthi kahle kahle nini ngifuna nibuse. Yes. Yonke into eyenzeka la ensimini, this is a provision from God. Yes. Ninokwenu is to cultivate, make sure ukuthi you maintain the order ebekwe uNkulunkulu ensimini. But kunento uNkulunkulu ayishoko la kuAdam, lithi iBhayibheli la ku chapter 2, uNkulunkulu wamthatha uAdam wambeka ensimini. Yes. Now lithi wamyala ukuthi ungadla kuyo yonke imithi ensimini ngokuthanda kwakho. Kepha kumuthi okwazi okuhle nokubi ungadli, mhla udla kuwo uyakufa nokufa.
Now ila inkinga ke iqala khona. Now uNkulunkulu he is warning uAdam. Abanye ke bayibiza ligama athi that's the first law uNkulunkulu ayinikeza uAdam ukuthi ungadli emthini wokwazi okuhle nokubi. Bayibiza nge-first law le ngoba uthi uNkulunkulu mhla udla kuwo uyawukufa nokufa. Just ukuqhubeka usingadli isikhathi siyathola uEva inyoka ikhuluma naye wathi badle uEva adle uEva anike nomyeni wakhe and uNkulunkulu sekukhiphile ethi mhla udla uyawukufa nokufa. And remember uNkulunkulu ukukhuluma lokhu Shandu ukukhuluma kuAdam uEva ukhona spiritual udaliwe kodwa akakabunjwa uEva. But nginento wena Shandu nasekhaya kubabukela ukuthi ngesikhathi uNkulunkulu ekhuluma noAdam lamazwi uEva wawezwa ngoba uEva wathathwa kuAdam. Okusho ukuthi yonke into uNkulunkulu ayekhuluma kuAdam uEva was able to hear ukuthi uNkulunkulu uthini. That's why there was no necessary for uAdam to repeat into eshiwo uNkulunkulu kuye ayitshela uEva. uEva wayizwa nayo uEva ekuAdam ngoba yonke into uEva ayiyo uyithathe kuAdam. That's why uma evuka uEva uAdam uthi yithambo lamathambo ami yinyama yenyama yami ngoba uEva uthathwa kuAdam. So uNkulunkulu ekhipha lesi statement ethi ungadli emthini wokwazi okuhle nokuba ngoba mhla udla uyokufa nokufa. uEva wakuzwa kahle lokho. So that's why ke uma uEva esedlile unikeza nomyeni wakhe uthi dlana ngoba okudliwa uEva kufanele uAdam akudle ngoba kahle kahle banyamanye bamunye bekungekuze kwenzeke. It was impossible ukuthi kudle uEva kuphela ngoba uEva uvela kuAdam uyisithelo sikaAdam. So badla ke uNkulunkulu sekhiphe this umyalo othi mhla nidla nofa nokufa. And inkinga ke leyo ukuthi sizofa kanjani. But we see ukuthi after kudla sibona uNkulunkulu sekhuluma nabo. La sifunde khona ku chapter 3 from verse 15 athi ke uNkulunkulu uzawubeka ubutha phakathi kwabo wesifazane naphakathi kwenzalo yenyoka ngoba sebedlile. But the biggest question uthe uNkulunkulu mhla nidla la nizofa nokufa. But sibabona sebadlile but bayaphila. Okusivezela ngokusobala ukuthi uNkulunkulu wayengakhulumi ngokufa physically. Wayekhuluma ngokufa spiritual ngoba umuntu nje ungumoya. Uthi ethi engumoya ephile enyameni okusho ukuthi njengoba engumoya ophile enyameni unama identity awu2 une spiritual nature une physical nature. Okusho ukuthi uma kunokuphila physically kunokuphila spiritual. Uma kunokufa physically kunokufa spiritual. Uma kunokuphila physically kunokuphila spiritual. So uNkulunkulu uthi mhla nidla niyofa nokufa. Okusho ukuthi nizofa spiritual. That's why hence babona bephila physical but now the problem sebafile nokufa spiritual. uNkulunkulu useyabaxosha ke uthi hayi ngoba senenze njalo abaphuma ensimini. And the main reason why uNkulunkulu ebakhipha ensimini babephila ngeprovision yakhe. Into engifuna ukuyiveza ngoba sekuserious yokuveza uKristu in the Old Testament ukuthi I think last time sikhuluma ku first episode sinothile ukuthi kune prophecy ekhishwa uNkulunkulu. Kuyo chapter 3 I think it's verse number 15 uthi ngiza kubeka ubutha phakathi kwakho nowesifazane naphakathi kwenzalo yakho nenzalo yenyoka yona iyawuchoboza ikhanda lakho wena uyakulimaza isithende sakho. So uthi uNkulunkulu ngibeka ubutha phakathi kowesifazane nenzalo yakhe. Uthi ke yona inzalo yakho ukhuluma nowesifazane. Uthi inzalo yakho iyawuchoboza ikhanda lenyoka. Remember inyoka kahle kahle masingalanda le yanto leya uSathane ungumoya. Amen. So as he is a spirit ufuna umzimba ukuvela because umoya ukwazi ukubona. Nomuntu ukuze ubone umuntu udinga umzimba ukuze ubone ukuthi nangu umuntu. So kanjalo noKristu ukuze ubone uJesu udinga umzimba ukubona ukuthi nangu uJesu. Ukuze ubone ukuthi nangu uNkulunkulu esemzimbeni nangu uJesu. So uSathane used
inyoka umzimba, that method ukuthi asebenzise umzimba othile ukuvela ekhuluma nomuntu, ngoba akekho umoya uma ungavela ukhuluma emoyeni nje ungamangala ukuthi ivela laphi lento. But usathane, ngoba lithi iBhayibheli inyoka inobuqili, wasebenzisa yona ukuze acommunicate nowesifazane. But the major message ukuthi uNkulunkulu wabaxosha ensimini, because ensimini kwakhona iprovision kaNkulunkulu. And yonke lento yenze ukuthi uNkulunkulu kufanele afundise abantu ukuthi they need to depend kuNkulunkulu ngayo yonke into. Njengoba iplan ithi wasikhethela kuye, but kufanele sicace ukuthi wasikhethela kuphi. Now uma kungena isono, kungena isihlava, angazi ukuthi igama lesihlava abanye bazo understand yini, ngoba isihlava into embi efike ihlakaze yonke into enhle. Ukuthi angikhuphuka ngokhondolo. Ukuthi usathi isihlava mabe nga understand isihlava kungena ukhondolo olubi. Yes, kungena ukhondolo olubi. So babukele ekhaya yangena kanjalo into yesono. Now mangena isono, uNkulunkulu knew about isono, but already uNkulunkulu isolution, he had already had a solution. But kwakumele isono sibe exposed ukuze uNkulunkulu azodila nesono sesi-exposed, ngoba iqiniso namhlanje bazalwane babukele emakhaya, isono sinamandla ekusithekaleni, kodwa si powerless ku-exposure. Once was exposure isono asanamandla, but once wasaba ngaphakathi, and that's the principle kaSathane. You know ukuthi that's why uSathane ezintweni zakhe zonke, into uSathane uyiplanta in your heart or in my heart ekufihlakaleni, bese seyizovela ngezenze ithile, noma futhi ngiyenza into yakho ngizoyenza ekusithakaleni, ngingayenzi nje kubona wonke umuntu. Uyenza kwi-position la khona enamandla khona lenza. And the more uyenza iyakhula yona, ithola amandla lapho. But ukunqoba isono kumele sivele. Isono ke sasivele sikhona before umuntu ebekwe ensimini, because sizokhumbula ukuthi noSathane waxoshwa nje, exoshwelwa nje ipride, of which imotive yepride ibuye esonweni, yabo. So yonke lento yesono it was there, kodwa izifihlile. uNkulunkulu wathi angenza abantu ngibabeke ensimini, ngizo expose isono, and mase ngizi-expose isono sengizokwazi ukudila nesono si-exposed. So uxosha uAdam noEva ensimini, uthi sebayoyilimela ngaphandle, ngeke basothola iprovision because they've sinned now. Not ukuthi unenkinga nomuntu, unenkinga nesono. That's why hence bazalwane, in the book of Genesis uNkulunkulu uqalekisa umhlabathi nayo zonke izinto nenyoka, akamqalekisa umuntu, because uNkulunkulu used umuntu to expose sin. Asiqhubeke shana. Mhlambe enye mholi esingayiphika la, as we are uncovering the message of Christ from the Old Testament stories, la ku Adam no Eva. Yabona ukudla kuka Eva, uEva wadla. Yes. Not Adam. No Adam wadla. Khona into engifuna ukuya kuyona mholi, ukuthi into emenza Adam adle uthando lomkakhe. We are uncovering the message of Christ. Yes. Umkakhe ibandla. Ibandla lidlele. Lonile, and uKristu weza. Uma esithatha isono esibeka kuye wadla naye. So ukudla kuka Adam, lithi iBhayibheli uNkulunkulu wakhuluma kithi ngeindlela eziningi ngaphambili. So this was inkulumo kaNkulunkulu, but ekugcineni uNkulunkulu ukhulumile kithi ngendodana. The what has happened before, uma ngabe uAdamu umkakhe edla, uyinyama yenyama yakhe. Nathi uNkulunkulu wasikhethela kuye before the foundation of the world. And uma sesidlile kwadingeka ukuthi adabule kukho lokho ukuthi naye, lithi iBhayibheli ongasazange isono wenziwa ukuthi abe nesono for us. For umkakhe ukuthi uNkulunkulu ma icebo selibalanda balandeke bonke, no Adam kanjalo wadla. But this is a typology. Ngokusho ukuthi uKristu siyambona la, because uwamlamlela uAdam umkakhe ngokuthi ethi esedlile angambeki lapha ya ukuthi ke
makazimele ngoba usedlile but badla bonke ukuze kukwazi ukuthi ecebeni uma belandwa naye umkakhe amthandayo alandeke njengalokhu kuKristu uma ibandla likade lonile uma ngabe uNkulunkulu uKristu eselilandile ibandla uma ngabe uNkulunkulu ebuka uKristu nebandla liyathola ukubonakala on the lenses okubuka indodana so kanjalo just emphasize ishando kuleyo ngesikhathi uEva edla I think ungiphushela kwenye into futhi ukuthi ngesikhathi uEva edla noAdam bese decide ukudla it's a typology of Christ yes ngoba ukuze ibandla I think the book of Romans iyachaza ukuthi kweza uKristu engonanga weza kwabonile ukuze abonile kuthiwe kuchangwe their nationality or identity abonile kuthiwa balungile olungile kuthiwa akawonile ngoba even namanje uma kukhulunywa ngokona umuntu owonayo kuthiwa isono sangena ngumuntu oyedwa uAdam akuthiwa lutho ngumfazi yes and iqiniso futhi lelo shandi singeke silibalekele ngoba uAdam uyu baba wabantu bonke kodwa ikhona into yothando eyavezwa uAdam eyiveza kumkakhe nje usho ukuthi kahle kahle ngesenzo sakhe uAdam wayeveza uthando eliveza kumkakhe njengoKristu ezoveza uthando eliveza kithi njengebandla ukuthi noma nonile kungcono ngehle ngize kini then ngilingane nani ngifane nani ngifaniswe nani ukuze nibe nibuyele kubaba that's why hence mase execute ngale ku New Testament kuthiwa inzalo wesifazane kuba ngathi owesifazane wakhishwa icala lakhe kwathiwa awusanacala wena icala lonke likuAdam because noKristu mayefika kwathiwa kahle kahle bonke laba abantu abanacala wena Jesu wena Jesu onecala kodwa kahle kahle the main thing uJesu wayezoqoqa oyezosave abantu njengoAdam ngathi uAdam wayezosave umkakhe ukuthi hayi umkama akasave njenga namhlanje we read the book of Romans lethi iBhayibheli isono sangena ngamuntu munye uAdam bese lethi ke ngoAdam osibili abantu bathola ukusinda so ngifakazela lento esho but above lokho shantu ngenxa yesikhathi we need to understand ukuthi the plan of God yaqhubeka mabephuma ensimini kwakungathi baphuma embusweni kaNkuluNkulu mabephuma nje ensimini baphuma in the kingdom but ke uNkulunkulu sekufanele nawo abuyisele abantu bakhe embusweni ngoba the main thing uNkulunkulu badalela abantu ukuthi ababe abombuso babuse emhlabeni baveze the glory of God bese emhlabeni bakudunyiswe uNkulunkulu osezulwini hence uma bengakadli inkazimulo kaNkulunkulu was covering them okusho ukuthi nezilwane mazibabuka bezibona inkazimulo kaNkulunkulu nabo mabazibuka bekuvela inkazimulo kaNkulunkulu up until badla mabedla inkazimulo kaNkulunkulu ayisakwazi ukutholakala kubo now sebayakhishwa ensimini because icebo laNkulunkulu alisakwazi ukuqhubeka kukhazimulise ke uNkulunkulu kubo uNkulunkulu usenecebo vele from the beginning ukuthi indodana kaMaria izofika I think it's a book of Isaiah chapter number 9 verse 6 uthi intombi yawukhulelwa izala umntwana igama lakhe yoqamba nithi Emmanuel okusho ukuthi uNkulunkulu unathi okusho ukuthi from Genesis up until Christ was born uNkulunkulu was with us uNkulunkulu was with man okusho ukuthi uNkulunkulu akazi abashiya abantu but there was no relationship between God nabantu but uNkulunkulu wayenabantu okusho ukuthi yiyo ke lento eqaleni esiye kuyo ukuthi icebo likaNkulunkulu akaze lashintsha uNkulunkulu remained ebathanda abantu babonile benjalo kwathi uNkulunkulu he was with them He was with us. God not within. He was with us. Short wayekhona nje la kithi kodwa engekho ngaphakathi. Yingakho ke uNkulunkulu uma eseze execute the plan uthi uma ufunda the book of Jeremiah chapter number 31 verse 33 uthi uJeremiah my prophet uthi siyeze isivumelwano la khona kuyokhishwa inhliziyo yetshe kufaka inhliziyo kamoya okusho ukuthi nawo uNkulunkulu akasa remain
with us, so zoba within us. Athi-ke nesidingo somthetho webhebhe asisekho ngoba umthetho asizufunda nawo ey'bhebheni zamatshe. Umthetho usuzolotshwa ey'nhliziyweni zethu. Okusho ukuthi now umuntu laba abantu abaphuma o-Adam no-Eva baphuma balahlelwa ngaphandle, uNkulunkulu ababeka ngaphandle kwensimu. Uma uKristu esevela kuMatthew 5:17 uthi angizili kuzochitha umthetho nabaprofeti, ngizogcwalisa. Okusho ukuthi now uNkulunkulu uzogcwalisa, he's here ukuzogcwalisa the plan of God ngabantu, ukuthi abantu babuyiselwe ensimini, babuyisele embusweni. Ingakho uchapter 6 kuverse 33 kuMatthew uthi kuqala funani umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwawo, ngoba the plan of God ukuthi abantu babuyele embusweni. And bathi babuyele embusweni, isono ses-exposed ngoba kuyinkinga ukuba sembusweni isono si-hidden. Ngoba isono sifana njengopoison ekudleni. Ukudla kungaba kuhle, kubukeke kumnandi, kodwa inkinga into ephakathi. Kube mnandi ukudla kanti udla noshevu, kanti ukudla kuba kuhle noma kungabukeki kahle, kodwa as long kungana poison kuyadleka. So uNkulunkulu kahle kahle wayezo expose isono within the kingdom ukuthi singamosha umbuso, abathi babuyele embusweni nje. Now the poison sekudiliwe nayo, asebabuyele embusweni nje isono ses-exposed. Yes. Injalo shana. Mhlawumbe on this 10-minute mholi asicheke Matthew chapter 17. Yes. uNkulunkulu laphana uthatha uPeter noJakobe nomunye wesithathu angisazi ukuthi ubani, unyukela nabo entabeni. And then uKristu uyakhazimuliswa. Yes. Ekhazimuliseni kwakhe kuvela uMoses noEliya. Yes. And then yes, please take us the quick glorification of Christ. Yes. That scripture uJesu mhlawumbe ku context yakhona. Yes. uJesu usendleleni ebheka esiphambanweni. Yes. Uthatha uPeter noJohn, iBhayibheli lisho njalo. Yes. Nobani asifunde la. Babe bathathu kodwa. Bathathu ukuze siyithole kahle. Peter noJakobe noJohn. Yes. Peter, uJakobe noJohn bayahamba. Kunezinto engifisa ukuzisho nje Shando kule scripture ukuthi the Old Testament book is made up of two things. Yes, it's made up of the law and the prophets. And kunabantu uNkulunkulu abamisa for the law. Yes. Kunabantu uNkulunkulu amisa ozo representer the prophets. Hence ke uJesu mayekhuphuka, remember uJesu ke uhamba nabafundi bakhe ufundisa abafundi bakhe about the kingdom kaNkulunkulu, because one of the principle uJesu azizele noma the reason uJesu azizele emhlabeni establish ikingdom kaNkulunkulu emhlabeni, ngoba abantu kufuneke baphile basembusweni kaNkulunkulu. Bethi basemhlabeni nje kodwa basembusweni kaNkulunkulu, they represent the kingdom of God bela emhlabeni. Now abafundi bakaJesu kufanele ethi uJesu eyesiphambanweni ethi ebuyele ekhaya ebe enayo lento ukuthi ubashiye bayazi. So uma beya laphana entabeni, lithi iBhayibheli kwavela uEliya noMose. Yes. Lithi uPeter noJakobe noJohn bakubona lokho. Yes. And uma bekubona lithi iBhayibheli mawufunda kuverse number 8. Asifunde Shando. Uverse 8 ithi kepha baphakamisa amehlo abo ababonanga muntu kuphela uJesu yedwa. Yes. Okusho ukuthi ngesikhathi beqeda ukuvela uEliya noMose bema bobathathu, la kuvela khona ukuthi uPeter wathi hayi singayisaya indawo asakhamadokodo. Lithi kusesenjalo kwavela ifu labasithabeza. Lithi after lelo fulelo ila kuvela khona uverse number 8 lithi mabaphakamisa amehlo uPeter noJohn noJakobe abagcina ngabase babona uMose noEliya,
kwagcina sekubonakala uJesu yedwa ngoba ekugcineni uMatthew 5:17 kufanele abe fulfilled ukuthi uJesu uzogcwalisa umthetho nabaprofeti ngoba umthetho kaMose wawukhuluma ngoJesu abaprofeti babeprofeta ngoJesu so uJesu kufanele agcina asele yedwa ukuze ifocus yonke ibe kuJesu hence ngizochallenge ababukele ekhaya ukuthi when you read the book of Old Testament ungayifundi ubheke uMoses uMoses but bheka uma ufunda uMoses bheka uKristu noma ngabe ufunda the book of Kings or what kodwa bheka uKristu lapho ngoba they all babe ngamashadow kaKristu that's why ke kwagcina banyamalala uMose noEliya enyamalala kugcina kusela uJesu ngoba egcineni indaba ingoJesu amen siyathokoza kakhulu mfundisi babukele emakhaya angazi noma nihamba nathi kahle kodwa nje sambula uKristu from the Old Testament books uma ufunda inhloso yethu ukuthi usuke ekubukeleni le episode uthi uma uyofunda lapha ufunde umcinge uKristu kuzo lezi ezincwadi kufana na la khona nje uzofunda uJobe uJobe mawufunda masifunda ngaye sifundiswa kakhulu sinokufundiswa simotivatwe from the book of Job uthola ukuthi ngokuhlupheka kwakhe kumantaniswa naye ngokuhlupheka kwakhe abe main character yale yancwadi ukuthi lo muntu wamila amathumbu lo muntu walahlekelwa so uma nawe ekhaya ulahlekelwa khumbula ukuthi kunomuntu ofana noJobe okwakwenzeka kanje kuye so you need to persevere because bakhona abantu abehlelwa izinto ezikanje kodwa kukhona la uJobe afika athi khona ngiyazi ukuthi nasothulini uyoma nami uyabona ukuthi we tend to underestimate leyo message leyo because leyo message leyo uyacacisa uJobe ukuthi kukhona oyoma naye nasothulini ukhona uJobe akamaziyo ukuthi uyaphila which we spoke about him lapha kuGenesis ukuthi wathi uNkulunkulu makube khona ukukhanya kwabakhona lokho kukhanya kwakungukuphila kwabantu so uma ethi uyamazi umhlengi wakho uyaphila that is the big picture we need to take not to motivate hana ngezinto ezidlula kuzona we are uncovering sembula umlayezo kaKristu from the Old Testament angazi umfundisi kulo form inthosele kukhona into eyodwa engifisa siyiphike kuthiwa uNkulunkulu wakhuluma kithi ngabaprofeti ngeindlela eziningi ngabaprofeti but ekugcineni ukhulumile kithi ngendodana whichever prophet you can pick ukuthi nje hello hi and how are you hope you are doing good thank you for watching the video up until this far we are the new move of the Holy Spirit please watch and don't forget to subscribe kunomprofeti othile owake wathi uma ethi lo mprofeti waye embula uKristu uma ethi mhlawumbe ngoba isikhathi sesihambile Shando asithathe umprofeti uJona uJona not uJohn uJona the prophet Jonah lo wathunywa eNineve wayeTharshish that story iveza uKristu because uJohn he was a person njengami nawe ethunywa uNkulunkulu wambalekela uNkulunkulu but the message wagcina uNkulunkulu eyenzile naye by the way Bible lithi ke waphonswa olwandle because the message ayiclear ithi akahamba ushumayela kuphi eNineve and kulabantu abashumayela kubo laba bantu laba bana ububi babukhulu uNkulunkulu uthi babize kufika kuye the way babe rebellious ngakhona but uKristu vela kanjani ke lapho lethi iBhayibheli bamthatha bamphonsa olwandle mabemphonsa olwandle inhlanzi yamgwenya yamgcina for 3 days waphila phakathi esiswini senhlanzi ngoba ukuphila ukukhanya bengukuphila kwabantu ekugcineni uNkulunkulu kufanele uJona ayofika eNineve
Now lento ifakazelwa uJesu mayekhuluma nabaprofeti bathi kuye isiphi isibonakaliso esiveza ukuthi wena ubuye ekhaya. Uthi isikhona isibonakaliso saJohn esinganika sona. Isibonakaliso lesi. Ngoba isibonakaliso leso sasiveza uJesu ukuthi uzofa, uJesu ambelwe, ahlala ethuneni ngosuku lwesithathu avuka. Futhi mayevuka usevukela emhlabathini owomileyo. And akagcine evukile emhlabathini owomileyo uyoshumayela. And iBhayibheli lithi iniva lonke laphenduka. Emva kokuba uJohn eseya khona. So uJesu efa evuka samkela uvuko lwakhe. Yes. Sikholwa ukuthi uJesu wafa wafela thina, uma evuswa wavuselwa thina. Athi kuPaula bonke abaphilayo abasayiphilele bona, baphilela lo abafela. Now sekuvela uJona a typology kaKristu. Yes. Now ngiyayithanda umfundisi leyo ukuthi emva kwesuku lesithathu yamkhipha inhlanzi uJohn. Yes. Waya ke kwabezizwe. Exactly. Emva kosuku lesithathu wayahambisa futhi imessage and mayehambisa imessage yasebenza baphenduka. Yes. Kanjalo nakuKristu, so we are uncovering the message of Christ. Kanjalo nakuKristu uma esehlale ngaphansi komhlaba insuku ezintathu, uma sibamba lento yokuthi uvukile emva kokuba evukile, abezizwe ke bangena kanjalo efeni likaNkulunkulu leli ayekade labele abaIsrayeli, because noJohn into eyayimemenza ambalekela uNkulunkulu ilento yokubonakala sengazathi kabangeni abezizwe endabeni yokuthi uNkulunkulu engakhona ukukhuluma nabo. Kodwa manje nathi sesiyangena manje le ndaba siyilanda njalo kwi-Old Testament. Yes. Sambula uKristu mhlawumbe angivele ngithi ke we are the new move of the Holy Spirit. Wawungcine nini ngisho njalo ngithi mina this is the new move of the Holy Spirit. Hlala nathi uzinze unethezeke, wena ungwakithi, wena ungohlango olukhethiwe, ungwakwethu wena. Woza ungene kulombuso nangu uKristu oyi-main character esibizelwe ukuthi sikhethelwe kuye, sikhethwa uNkulunkulu ngoKristu, ukuthi uNkulunkulu sikhethela kuye ngothando ukuze kutuswe inkazimulo yomusa wakhe. Maybe until we meet again.